Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzela khona la eMzansi, ungasubscribe yona le channel uphinde uclick i-bell for ama notification. Hayi guyzini, ngiyabazi abantu abadumile mina emhlabeni, abantu abanama-fans and followers, o-Beyonce, o-Rihanna, o-Kim Kardashian, o-Kanye West no-Jay-Z. Hey, iyangikazi mina ngibona umuntu onama-fans kanje. They are willing to follow him, they are willing to die for him. Yey, Babu Zuma, Babu Gedlehlekisa Jacob Zuma, bayeke like wow, si like uhlonishwa kakhulu nepresident. Nangumsholozi, nangumsholozi wenza mawala wala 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 wala. Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma.